Wano sekhona ngabe uyayibonela ubaba sanibona baba laba khuluma kakhulu umfana weSouth Africa usefikile uNjoko ihobosha umfana waphansi enkandla ushisondlu ukhuluma kahle namhlanje ulele nje akanankinga. Oh cha ke fuseke wena sithutho sokuthi nginomona ungijwayela kabi senginomona sengimona zeba ngijwayela kabi nje abangijwayela nje asasana kwazana qhala imhlola yami nayimhlola ngempela uba lo sengazo sothi nginomona kambe ngizwe ngithi ngilambile well lambe nje ngoba bafowethu kungakithi phela lapha ungeke ha ayisingene leyo nto madoda bangena bakhulu ukuthela abantu ngicela nize nonke ngizonitshela amaqiniso ungangijwayeli kabi wena uthi ngilambile yebo phela ngilele nje lapha nginankinga yebo phela abaye bayithi ngizokhala ngendlala ubani yena ubani yena Ngena, come in. Sanibonani. Niyaphila kodwa? Lesi sithuthe singibuza sengigezileni ngempela, animbuzeni umuntu uyisithutha kanjani. Khona umuntu omhle kangaka lokho azalwe emuhle ngempela. Ungambuza ukuthi usegezileni. Udlala ngesikhathi wemputi. Niyaphila kodwa nganza kwethu? Cha ngithi ngisheke nje kulebu busuku. Ngithi ngisheke nje. Yebo phela. Ngiyanisheka nje nganza kwethu. Uthi ngobe niyaphila no. Ihobosha le umfana phansi enkandla emshisa lo into eflash kanjani bafana bakithi. Ngiyaphila kodwa nganza kwethu ngikhuluma nabalandeli bami nabantu abathanda mina abathanda ihobosha la ngempela ayithutha. Khuluma ithutha. Mawuyisiphuphu nje uphuma la wanginyanyisa mina. Ngizwa nephuphu into engazazi futhi angikwazi nakwazi noma ngangithuka azi ungithukela ngoba ngikwazi. Fusak. Usho mina. Bukani ngilandela ngana lesi sithuthe esibuza ukuthi uNjoko umculi. Hey anoke nimbuke lo muntu osuke ebuza uNjoko ukuthi umculi. Akekho umuntu ongalandelwa ngake ngaculi. The person osuke elandelwa you have to know ukuthi abantu bayamthanda. Once abantu bamlandela umuntu lo muntu you have to know ukuthi abantu bayamthanda. Mina I guarantee you ukuthi abantu bayangithanda. You can say everything oyithandayo kodwa fusak wethu abantu bengakhali mfethu ungahlala ungakhali ulambile kini okay ke laba bathi ngiyakhala ke wena kini kuyadliwa useyaphaka uma wakho engambuba wakho uyaphaka mfethu wena akazudle ulokhu ugcine phambi kwakuthanga ukudla sekutholakala ukudla wena uzohlala uthula ungakhali ithutha kuphela ke yabona nje okwazi ukuthi umuntu olwisana nokuthi mina ngiyakhala ukuthi angiqashwe ngakithi isiphuphuka kaphili futhi la mfowethu mawulwisana lokho ukuthi mina ngiyakhala ngakithi awuphile ekhanda futhi ngeke uzube nalutho uyozufa ngelutho isiphukuphuku nje cabanga ukuthi ngikhaliswa ngoba nginendlala yangempela nginendlala kufanele kade ngingasebenzi so manje yini lento ozongitshela ukuthi wena uNjoko babalisa abaculi bakhala kanti thina sithola manje ngoba sithola ngakuqashwa isiphuphuku kuphela isithutha awuphila la mfowethu wena ongibukayo njengamanje uma ukuthi wena uthi mina ngiyakhala ngiyabalisa uhleke ukuthi uyisithutha futhi ngeke uzube lutho empilweni uyisiphuphu nje uhlanya into nakini nje ngoba kuhlushekwa nje ngoba vele ungoba uwo oletha inhlupheko awuphile ekhanda lakho sengishilo kusho mina kusho mina abantu abaphila bayabona into engiyikhala mina ngikhala ngoba ngawufuna umasipala wangithi kodwa ngikhala ngoba kufanele silambile mfowethu ubani ongasukathi kuyi lockdown silambile isiphi leso sithutha leso siphukuphuku leso esumlandeli futhi akusumlandeli ngomlamla ngasikandi uyaphila ekhanda leso sithutha leso asambe sohlanya kubo masingafuni siza ngihlubule ngesibhakela kade wazangibahlubula
kusho mina. Yebo. Noma ngibona lapha ngibona khona ungiqonde mawukuthi nje awuzwani nengikhuluma uze imfunge ethi yimi lo engangezwani nawe ngesathi ukhuluma ku Facebook ukuhlubula ngesibhakela ngokuqephu lenya ukukhombisa ukuthi ke mhlawumbe endlani sizizitabana sizinsizwa thina ngasijwayele kabi bese kusala nabo abafowethu laba ubuke nje abafowethu bakhuluma kanjani kanjani mfowethu abafowethu insizwe ezilwaziyo usiza hayi lezi iphukuphuku lezi lokhu zisithukana yilima into engenangqondo tezoze zife nje ngenalutho ezazi ukuhlala wona uFacebook ngamadatha zibuka ukuthi hayi network mfethu iyahlupha ngiyazi buyihluphe kancane mfethu kodwa ke sikhona ngani zakwethu ngilele ngedwa ngane yakwethanda banithabane matata ubani matata lamthetho so ithatha phi into mfowethu kubheda kunje hayi kuyabheda ngane yakwethu kuyabheda mfowethu kuyabheda intombi zasifuna enzazi ukuthi asisasebenzi phela zazi sithanda kabi intombi sisacula siyabacula sisashawa uthembelile njengamanje biziyazi ukuthi lockdown asinayo imali ayisasifuna weyintombi yekanunya siqomeni khona kunje uzobuyela izinto sijona sejwayelekile mina bengikhala nabafowethu mina ngiyasebenza mina angihlali ngasebenzi halela ngiyasebenza nje awuboni ngisitubutubu ngisho ngiyasebenza anginankinga nje kodwa ngikhala ngabakufanele ngikhala ngakithi injalo nje indaba yebo niyaphila kodwa yebo nilali kahle ngiyanithanda